Focus. Etengezeza. Focus. Bayazi ukuthi sizela. Focus indlela udriver ngayo. Ngiyazwa naye indlela udriver ngayo. Wenzani la? Oh, beze kithi. Yazi nginokini. Oh, Beze kuthi. Beze kithi, atekeze. Angiyakutshela mfethu. Wohlala focusile mfethu. beze kithi. Njengoba bezimba nje. Beze kithi. Ene workshop. Lapha ngangabona ngisho obaba bentshebe engaka. Obaba bentshebe engaka. Bazohupha ingane. Umntana izokhala namhlanje. Uma Ayamhlazi phezulu vele. hey. Sambe. Hayi ungabale nje. Sambe hamba. No hamba. Ngoba phela into yenzeka lapha angithatha shoot i-reality show kanti khona umfana okhona phakathi ngephutha osali owayivele eshu angiqala mina ukubona isosha elingafela emsebenzini walo ngoba lo mfana ofanele lo mfana athi ngicela nehlisa. Nanga dubulo. Hayi hamba akudubula la. Hamba. Bawushayisa. So ke khona iqiniso nje njengambe ngangithukile ngangidrive ngithukile nalowo ngitshela umbono phuma udengeza nalowo sho lokhu yabo ngoba sa drive sana besihupha lapha kusuka airport endleleni lapha ezayihamba ikhala kakhulu lapha Basha kuzimba pheke manje. Buka. Manje. Mana la sisukila mana la sukila. Hezo maskani. Sebo sikara police station. Khona straight. Phambili. Mfimi mfethu focus lo muntu. Police station phambili zokutshela mfethu. Khululeka. Hamba nje phakathi kwabantu. Ubiyashutha vele ukuthi ekhona la i-right. Gana. Ngiyarunga. Isona phika. Khona. Masifika silanga nehotela ngasolwandle baze bakhona ukusijema. Ngithi mina nginikeza nogesi ithi ukuhlabana ngenqindi. Mana la asuki la mana la asuki la. Njengamanje mfethu ngithi ngoba sibibhama. Sani bafethu. Umuntu abamfuna yimi. Ngangathukile. Ngangifocusile. Ngena live page ukuthi ngiyasikelwa nazi izinja. Mina ngoba uNkulunkulu. Sihamba namasecurity. Yabona. Ndenqo. Angona umshizi. Ungakhalo lokhalayo ayikho into ekhalelayo ngifuna unikhombisa nje ukuthi ngilekise kanjani ngoba Inaphi usahamba yes. yebo shop balandeli sibathembisile futhi sifuna igqokama thina manje la sifunibona la sifuna igqokama la ukubona igqokama benda ukubona igqokama phezulu igqokama la sizobuka lona ngithi ya manje into ekhona i-event yeqhubeka abalandeli bamlindi umthande iprogram manje akusekho saved masekufika amaphoyisa la azama ungenelela but nje akusekho saved ukuthi umthande sengayihla manje ayobona abalandeli nani mama userious yaliwa ubona amaphoyisa nje yaliwa hayi yaliwa ubona amaphoyisa nje serious kodwa nje ngifikile ayikho into edlula leyo mfethu nje ngicela ubambe lapha mama ngicela ubambe sikade ngiyibhama ubone nje amaphoyisa serious uvale inje mafethu nasi imoto Toma, ready to go. Hey man.